Ungezwa ngabantu isilumo, ukusikwa, ukubeletha kunzima, kwahlula amadoda. Ingakho engakwazi nje. Ayi, mina ngiyabavuma abantu besifazane, imlingo noma sesiswele ukudla esizokudla, kodwa balipheka balenze kuze kube ngazuthi linenyama, kodwa libe limhlophe eqwayi izambane. Hey wena, ungabenzani? Ngoba uthi epheka, ewasha, kodwa bebelethe nengane emhlane, konke lokhu ekwenza kanye kanye. Hawe ma, kwasamina ngikhala ngayo mase ngijahwa yinsizwe ehlane. Uma ngiyincoma imbokodo ngingathula ngithini? Ngoba noma sekubhedile kimi, sekuthiwa inhlabathi enhlabathini, uthuli othulini, uyena osuke sembuzile ngeyitshali laphana phansi etshalini. I don't care noma ningangibiza ngenduna yabafazi, kodwa madoda, hloniphana amakhosikazi, baphathisene okwey'ndlovukazi. Nginitshela lokhu-ke nje ngoba ngifuna nikwazi yako, nangiphike emlomeni bayavulela, kodwa asikho-ke isidingo sokubakhahlela ngoba basuke bezisabusela. Ngiyanicela-ke ningabasukeni, ngoba ngeke nikwazi ukubamela, ngoba ibhodwe elinamafutha abilayo ngalo bangakuqunyela, kanti nokuyinkabi kushibhile bangakuthengela, udutshulwe ufefi, bese beyakukhalela bathi, "Hawe ma, baba wezingane ushilo, ubani osezosinakekela?" So ngiyanicela-ke madoda, hlukanani nokubasukela. So I don't care noma ningangibiza ngenduna yabafazi, kodwa madoda, hloniphana amakhosikazi, baphathisene okwey'ndlovukazi. Nginitshela lokhu-ke nje ngoba ngifuna nikwazi. So ukuze nibazi ukuthi badingani, bamba nakho kumbalwa, ungabe usasala. Badinga nanoma yini, kodwa ungayilibali imali, bese ungaya nanoma ikuphi, kodwa ifoni ke ungayivali, bese umtshela njalo ukuthi muhle, ugqoke kahle, ungalibali, bese uyaqikelela ke ukuthi akakhali, ngoba izinyembezi zakhe, ngiyakuthembisa, aziweli phansi isibali, ngoba wazi wathola omunye ozomphatha kahle. Hey, kade ukhona, ngiyakuthembisa ngeke ungakhali. So I don't care noma ningangibiza ngenduna yabafazi, kodwa wemadoda, hloniphana amakhosikazi, baphathisene okwey'ndlovukazi. Nginitshela lokhu-ke nje ngoba ngifuna nikwazi. Siyabonga, Mpungose.